Ngibonile phela izakhe. Wewe uzingigcina izolo angikaze ngimbone namhlanje. Phela ngani wena nje ubuza omunye kanti khona bengingamele ubuza omunye. So manje uzohlala phansi? Hayi ungahlala ayikho inkinga. Manje vele wena njani nozi? Angiswayisanda kufika wangitshela asishaye indawo naye. Ngikhipha ukuthi yabo. Hayibo Sinda kwenzakalani? Manje babe bahlala noshoti Sinda. Cha bezobuza uzi hayi. Wena ungangiciki. Yazi bezobuza uzi. Ngithi ngizela ngilathi udiza naye Wena fusela. Mina ngifuna ingane mfethu uyangalaphi si. Sasitolo mfethu mfethu olazi lalingithuma usawoti. Uthunywa usawoti hayi madazini sokubamba manje bese sawubheka ingane thina kala yabo. Atusho mfethu. Zamanje kodwa. Ngitsho usuna labo shoti bakho phela wena wazi ngisimo labo shoti bakho. Hayi bo ngokuthi ngime naloya mfana nje nakhona bengibuza ngengane. Singasikhulumi ha. Abo ngala ngelinye ilanga phela hlale nami ngomthando. Asubona mfethu ukuthi angithandi. Show me I love you within a minute. Sure mfethu. Yazi khona ngicabangayo la. Cabangani wena mfethu? Akuyigabha lengane mfethu. Awu. Mfethu angisazizwa nje mfethu kinawo mfethu hayi. Vele vele sikhiphani vele ngane yangane mfethu nawe. Mfethu angisayizwa lengane mfethu hayi. Vele le yangane mfethu ngiyayibona umqondo kasini. Yazini mfethu. Sure. Ngisoyibheka manje ngigabha mfethu ngikhathele lengane mfethu. Hayi ngigabha strip lengane. Baby cabanga. Nini? Manje ngiphuma kuyena. Songizela kuwe. Kazi bethini? Yabona nje izolo ungifice ngihleli noshoti. Cabanga ngimazi ngiphi igama lakho kodwa ngizokubiza ngoshoti. Uthi ezobuza uzi cabanga. Wafike waba ibhomu wadika cabanga. Yo, ngiyakutshela. Manje Say. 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 Okay. Right here with the gorgeous. Hey, right mfethu. Yathi ngizwa ngishaya amahloni. Sikhona ngizokucela wena mfethu. Oh, ufuna ngivakashekile? Hayi. Ah mfethu, angifuni lo nto mfethu mina mfethu. Kana mfethu into engifuna ukisho kuwena mfethu ngiyasibuza. Mfethu ngicela i-break kancane mfethu. Uthini manje? Cela mfethu. Angeke, ngeke, ngeke. Mina mngani manje sengicabanga ukumyeka ngojame asanginaki nje kodwa ngicela ama-LP izolo. Nami ngomyekelani? Hayi ngeke oh asanginaki nje uyiplayer hayi ngiyabonga. Ungamyeki mfana lengiye. Eh hayi sengiright mina hayi ngiyabonga uyena shame. Kona vele uphi ungojama sakhuluma? Ngiyamazi kona kodwa akaze angibheke nje. Hayi ngiyabonga mina sengiright uyena. Samsibambe iqedela isitolo. Mfethu, Sini vele mfethu. mina ngicikwe enye irazo manje. Kanjani? Madazi bethi ngikhiphela umbese mfethu. Hey. Yazi ngiyanyile mfethu, ngiyanyile mfethu, yazi. Hayi vele wena mfethu. Shayisa. Akusini manje mfethu. Woza la. Cela uhlukane no-Anele. Hayi mfethu, usini manje mfethu. Yezwa? Cela uhlukane no-Anele. Sixabanisa. Sixabanisa. Angeke eh. Anele mfethu. Uhlukane. Eyiphi khona? Eyiphi khona? Eyiphi khona? Eyiphi khona? Down nje namhlanje. Yo, oh hayi mfethu. Sengivele ngaliwa phela. Hayi bo aliwa manje. Uya. Hayi bo, uba manje. Oh, lafana lo hayalo mot. Ya, mina impela lo ngimthanda lo kade ngimthanda. Uthe ucela sithi kuma kancane kodwa-ke mina-ke ngizothatha ungibocile yazi. Kona bengawuthi ngisonto ukuthi hhayi ngathi sekukhona. Sanibonani bo baby girl. Sanibona. Ngiphila kodwa. Naba samcimbi. Thola isikhathi, Oh, buka la. khuluma. Ngifuna ukuthi bese ngikusize. Ayi ayi ayi. Futhi nesicefe, nesicefe. Abu, hayi bubuka. Baby girl. Hayi baby girl ungayenzi loo nto leyo. Hayi mfethu. Angigcwele ngawo futhi yini manje? Bona mantombazane. Yebo. Ninjani? Siyaphila. Hayi, sezimbile namhlanje. Sitheni? Ngiyakhumbula ngalela langa. Ngiyala ukuthi umjida wakho, kumele kube umjida wakho. Phathe kahle. Hey ngizwile. Ngizwile. Gajiwe ngimtshela. Ngosikhona kuthi sikhulumela kanje. Sibaphathe kahle. Uzathi nimphathe kahle. Wena wonke ugatshiwe. Kodwa-ke ngithi angimxwayisi. Hhayi abafana. Bheke. Sekwenzakaleni izinja. Nawe futhi izinja ngempela. Owakhe. Sihlukana nabo-ke namhlanje. Ngeke phela mina. Manje wena wena mudina sesihlukana bethu. Ayikho-ke ke. Ngizokwenza and futhi ngiyanishiya manje. Hey, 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 hey. Aqonywa. Yo, yo, ntanami. Mfethu, nayi lengane phela engiqomile mfethu. Ngiyakutshela. Yeah, iyona le ngiqomile Hayi mfethu. angizwa. Ngiyaphila. Ngingaqale nje ngivele ngiphole. Qombelana abanga wena. Ngoba ngisa ngikuqomanga nje. Uhamba uyiqhosta Ah, manje mfethu ngihlambaze mfethu, ah mfethu cela sikhulume eceleni mfethu sikwazi. Ah mfethu ngiyacela mfethu. Khulumeni manje. Mfethu ngiyakwazi ngihlamba ah mfethu. Angithandi. Ngiyazange ngiqole. Ngizohambisa nganisa lana. Ah mfethu. Hayi flop mfethu. Ah mfethu bangaqama. Hayi bafethu azi ukuthi akutshelanga wena mfethu uzoqhubeka uhlala kanje mfethu. Vele mina nasamagwala nawe igwala futhi. Provela manje. Yazini. Ufuna yazini vele ungiprovele manje futhi usambe. Sawuthenga usawoti. Sa. Bona mfethu. Unjani? Ngigrand wena. Nami ngigrand. Mfethu empeleni kunento mfethu engifisa ukutshela yona. Ngabe yini? Ngibona mfethu vele sihlukane mfethu. Hayi nami vele ngizosho leyo nto be. Ngane ngabe nami vele ngakuthanda. Kanjalo mfethu. Azini iswe. Ah, Ngiyaphila mama. Ya ngiyaphila. Nami ngiyaphila. Kodwa into engiyenzela. Wena mombuzelani ukuze. Uyazi usuke kanjani? Wehle mina ukuthi akuchithe isikhathi nami usuyangidinela. Cha uthi ngakho uyangicasula. Ake ngitshele. Nesikhwele. Angazi. Pho manje uthi ngakho uyangicasula. Awukubuza ngaye ngitshele imibuzo yami angangiphenduli. Umnganami. Ngiyakutshela nje ukuthi umnganami. Hayi Asibona nina noma ungahamba. Hayi bo hamba. Njengoba ngikutshela wena mfethu kanje. Azifuni. Nami khala kuyona manje mfethu. Ungiphethe uphethe nginkinga. Wena manje. Themba nami. Ayi ngizokugcina lezi ntwana yami usambe. Yo, sanibonani ntombazane. Ngiyaphila kodwa. Sacela wena mina sisi wami. Bona, hamba nawe lapho. Unodaba engifisa ukukhuluma nawe. Manje angazi mfethu ukuthi ngiqala ngaliphi. Mfethu, into ebengifuna ukutshela yona mfethu ukuthi inhliziyo yami inokuyihlupha ngawe. Sisi wami buka. Ngingithatha kanjani? Sisi wami yazi. Hayi buka phela mfethu. Mfethu, akakuncenga mfethu, awukahle. Sho. Machita yabo lento yentombi. Yomsangano. Ngivumelana nawe lento yentombi nje umsangano bafethu. Wena mfethu ungazi ngoba uhlezi ukade uqeda uzothi umsangano. Buka, buka. Ungaphela kanjani vele umuntu uma ungenantombi? Ungaphela kanjani? Lalelani machita nginitshela. Umsangano. Nanishela izintombi zabantu. Hayi angikazi. Hayi hayi sonke lo. Hayi, Hayi mfethu ungasibali sonke. Mhlawumbe usegajiwe nje ukazibali. Machita. Niyashayela amantombazane niwahayise ekugcineni. Nikwenzelani lokho? Mayidini siyakudina. Ngikhuluma nje laba abanye bethu la manje badampe amantombi zabo. Yazini ngampela. Njengami mfethu nami ngidampa intombi yami. Mina ngidampa. Phela nina bafethu ungasifanisa sifana. Yazini bafethu. Ngempela sifani bafethu. Asekele lento yokushela bafethu. Ya ngivumelana nawe lento yokushela asiye ngampela futhi. Awuna uyazi bafo mfethu. Machita. Hayi. Machita. Isikole phambili. Abantu bazogcina ngawo. Sekuqaleni siyabona ukuthi mfethu ngempela Bukani. ngempela Bukani. Bukani. Bafethu bazothi nje abazali. Bazothi sifeyile. Bangabuye bathi nawe phela usukuyisilima mfethu. Uma Machita. uma mfethu unaka intombazane udlule yiwani. Ibupasile ngeta. Ipasile mina. Hey lapho mamuntu Isilima-ke nawe ngoba ufeyilile. Lo muntu Machita. Asibe neqiniso emantombazaneni. Machita siyizinja, asivumeli. Yazini Machita. Yazini. Yazini. Thulani phela. Manje nakhuluma ngikhuluma sini. Yazini Machita nawe manje siyaphikisana. Cela ukuhamba. Ngeke Biza ngezinja. Biza ngezinja. Yebo. Kunjani? Bafethu ngicela ave ngacasuka. Casuke yini? Indoda yami phela iba lapho iyafika lapho sinomama. Uyabuza uzi. Hayi, kanjani Uzi. Yena ngithi yena phela uzi umnganakhe. Yena yedwa. Yena yedwa. Manje nje wena wenza njani? Noma ngacasuka ngahamba. Yo, yabona nje nami shem. Inhlalonhle nje akasangibheki, akasangitheki nje sengicabanga ukumyeka manje sengikhathele Ngeke wena mina nje ngigajiwe. Ngigajiwe guys. Ngigajiwe nje kulokhu akusalele nokulaleka. Akugezeki. Awuze nezakho. Gezeki uzoba strong. Awuze nezakho. Hayi oh. Hayi azikho zami. Hayi nezakho. Hawu, sibanqile kanti. Hawu phela thina. Besingazi phela la sasandithola sibe sacasuka. Manje sengifuna Sanibonani bafethu. Yebo. Nangu-ke lo bhuti guys, kade ngishela ngabe Akanasafe lesidina. Hayibo. Hey bo manje vele umgabhu ne-straight nje. Ayi wenze kahle abafana nje ayi ngeke ayi ayizinja. Guys, nakani ifunde phambili niyabafana kaningi. Vele bayekele lutho. Ngakutshela vele ngathi bayekele. Vele ngoba zilaleli. Sibayekile vele. Ngiyaphila kodwa. Phela suku into esebenza. Njengoba ngikuchazela mina le ngiyobe ngiyayibona lapha yahayi. Hhayi. Ya ngazifikela nokweningi. Awu phela yini bathi. Mina uyayikhumbula mfethu into owayenza yona la. Senza lapha lapha. Hayi ngiyabonga. Eh cha, i-rice ngiyabonga. Hayi sorry. Awu. Pamela. Pamela. Yebo guys, ene senginixoxele kade ngishela nje namhlanje. Hayibo, cabanga nomuphi yilo wayesithuka lapha ethi sineshwapha. Futhi ngihambani nani naleyishwapha. Yebo. Hey. Hayi ngivele uvele wangixaka nje ngive ngingamkhaca ngi-right uyena ngiyabonga. Wenze kahle. Angazi agcine nami sengishaya la. Wenze kahle. Hayibo i-right. Futhi ufuna umbheke emehlweni lo. Ibuza ukuthi sineyishwapha yini inkinga yakhe. Hayibo ngi-right nje mina yena. Hayi angaphinde nje abuye. Sahlangana eThekwini naye. I told her ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi, nginike inamba ukuze ngifone emasukini ma. Bengicela uhlale wedwa late ngoba ngizoze ngifone.